Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. uMaHugh gets bullied kwi-live yakhe emva kokuthi ayenze i-live sekuboshwe isikhulu sikahulumeni ayethandana naso uKagiso Michael Leroetla, oyimenenja-ke yedolobha kumasipala wase-Ekurhuleni. uMaHugh usethola amachaphazela ngoba uKagiso lona abethandana naye kuthiwa-ke ku-social media imali le yamasipala ubeyichitha ngokuphilisa kahle-ke labo gele laba kade ethandana nabo. Okubalwa yena-ke uMaHugh uSithelo Shozi aze wayeka ukuba u-DJ ngenxa yokuthi phela usethandana naso-ke isiquma amaquququ kanye-ke noSian Bushi, okuvele ukuthi umuzi lo asanda kusabalalisa ey'nkundleni zokuxhumana ubuthengwe uyena uKagiso. So-ke now that you know the backstory, nakho-ke phela-ke uMaHugh esedelelwa abantu sebethi naye-ke uzoboshwa akaye kuMadlanga Commission. Kuningi nje abakushilo kuleya live, nawe-ke uzozibonela-ke uzifundele. Already sengikhulume kakhulu, angithandi ukumusha isikhathi sakho, so avusane sishone khona-ke. Uma ukuthi uyaqala ufela, make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile ukuze ungake phela uze uphuthelwe amavidiyo afana nalawa. Shone khona-ke. Usibonele-ke guys, isono nje lesi abanye sebembiza ngoMaHugh Leroetla. Cabangani lapho akubukho nobufakazi obukhomba ukuthi uMaHugh u-involved kuyo yonke lento nokuthi usake wathola imali kuyena lo baba lona. But-ke sivala ividiyo namhlanje sibeka ngqi. I hope ukuthi uMaHugh nabanye bangakwazi ukuthi baprove i-innocence yabo, otherwise nabo bazoyithola sebesenjeni. But-ke mina-ke ngivala la ividiyo namhlanje ngibeka ngqi. Lokhu ukuthi u-enjoyile ividiyo namhlanje. If u-enjoyile, make sure ukuthi uyismasha lo like button, uphinde usmasha nalo subscribe button. And mina-ke I will see you in the next video. Bye.